Ekhaya ngathi ungalunga. Awu kahle baba. Oh. Ngikuphi khona lekhaya? Ekhaya kusesitiyeke ekhaya. Onyana nje sasile amatshawa mhlawumbe. Njengoba sikhathi ngithathe. Kuyashisa isiteki. Wena awusowusho uhlala kuphi ngoba manje? Ngihlala khona. Awufuni ukubuyela esikolweni le? Angiyi mina kule sikole lesa. Ngamane ngifuna nje kuyosebenza kulo msebenzi wakho. Emzala. Emgitha siyaphuma nasetshini. Hayi mina selala indaba ndibani. Ngoba njalo kumele ukuthi emva wena. Bengishona yangalaleli. Ngani usho nyalo ukuthi yo yabona bona wena. Wazi ukuthi Mina sakhelile nathi. Nabo. Futhi ke ngidide ukuthi ngoba bawafaka i-DU, i-DU phela bese ngifuna ifisi sakhe ebudlelwane naye. Manje mase kuso. Ah, madoda. Ngeke kubanjwa ngeshoni na. Ngeke. Angeke. Asengifa Iyobanjwa ngeshone nayo. Ikhamba njani nathi? Akungcono mfundisi. Yo. Usethi bamtshela ukuthi uhlakaniphile, mhlawumbe imbamba. Ya. Abanye ngendlela ngifile mfundisi. Lokubona wena nje amakhozi akho lengiwathola lakhomba wona usengenteka kulamalanga ngibhashabhasha. Lalela, ngathi ngempela isipana afuna ngiphushele sona. Yeah. Ushayekile. Eish. And mashonisa ufuna imali yakhe. Strong. Alright. Yeah. Yabona esontweni? Aha. Esontweni ngifuna kubanikelisa imali. Nabacedza lokunikela. Yeah. Aha. Khona utakubhaza. Nakakubhaza utakutshela ukuthi ngibala lapha le mali. Ngifuna usondzele edvutane wena. Nawufika le ngifuna isule yonke le mali. Utawunikwa ngemetandleni lami. Noma ungangishiya ngilimele but abantu bayizuza ngifuna kubhadalwa amashonesa. Sound interesting. Uthi ngisho malini ke lapho mfundisi? Khululeka. 25% wakho 25%. banikela ke labazalwane laba. 25%. Ya. Wena nje ijob ibe ngiyo. Why not 50%? 50%. Phela uyazi ukuthi sonke silambile. Angithi unabantu bakho. Utophusha nabo. Manje kulo 20% angeke size Lalela, ngifuna ingane wena. Nginike 50% noma yena Okay, 30. okay ke lalela ke. Ngiyalithola lo nto lokusho konke. Wena phusha ijob, ngakunika imali mina yavuma. Okay. Ngiyoyisula yonke le mali. Nabe ngihlanganise nale mali le ngiyona yafihlwa yafihlwa le lekuma mfundisi. Yonke. Yeah. Sasilamalanga sitafile sidle kahle. Simbulile. Bese wena ubhayiza kwakho ke. Ngoba nginani mina? Hamba esikolweni. Angiyi ke lapho. Uyabona nje kuphela kwendlela engeke ngize. Notigodo. Angiyi. Angibuyeli lapho. So Florida siyaklilisana ke le. Angeke ngiye kuyoklina kube kuyinkampani yemzala wami. Hawu angiyike lapho. Ufuna ukuthi Amakhompyutha. Shaleti. Funa futhi ngibe sesigabeni esikhulu. Angeke ngiye kuyoklina. Hayi. Angiyi ke lapho. Ubhukse njani namuhla? Right. Ngeke mzala kwendeke lokho ufuna ukuyofika. Mina esikolweni angibuyeli. Chaza hamba nyalo nje asuyolala la tokucabanga kahle. Angiyi noma ngaya kuyolala ngidawulala nje kube mnandi kodwa nesikolweni angibuyeli. Angibuyeli nje esikolweni. Hlule auntie. Ingadi yami ngayiwela ikhaya. Bangcwabe phela, angisinakhona kungibulala, ngcwabele, ningangishiyi esigangeni. Ingadi yami ngayiwela ikhaya. Ingadi yami ngayiwela ikhaya. Zodwa. Wabe sewuke sibuye sithandwa sami. Ayi nanyalo ngicabanga lethi yabe muhle lo muntu. Ngicela la ekhaya. Ngubani manje loyo? Yebo. Ninjani? Maye Nkulunkulu omkhulu. Yathi bengingagathi ukukubona. Wajabula. Ngisacisa ukukubuka nje sithando sami sokhona. Kuhle ngoba jabula vele ngikulethela umntana wakho angeke ubuke kahle. Nawe ukhona ngisokhona. Mina ngikhona ngoba ngitoletha umntana wakho. Ngathi kunepicture yomntana wakho. Njani nje ungishiye Utosala nomfana? nomntana wakho ke. Nangu. Mani khamba, mani khamba, mani khamba. Ngeke. Mani khamba, timbahle nomfana ti. Mani. Ngitawukuda. Angini okay. Ngitamshiya nomfana. Ngitamshiya nomfana. Angini basoni ngathenga. Hayi phela imali Ngekele, ngekele. ngekele. Mani Ngeke. phela ungathi ujaka khamba ujake. Ngekele. Phela ngeke kuwangisho umfana. Mani phela umfana ngisho nje akanathi icathulo. Akanathi imbahle. Mani kuphi? Utabona phela Uyamthusa nomfana. Yakunaka. Akabona ukuthi baba akamnaki. Sobuka lenyanga. Ufuna umfana Buka leli bhayilitha kanjani? Suka. Ngekele, ngekele, ngekele. Mani. Sala, bye bye. Nakubona naneva. Yonkosi. Yo. Hey kwami namhla kwetandla mani. Ngena kudla la ndlini. Akuna rice, akuna ma Yo, ngamthini lo mfana? Nini bahlakanaki. Kahle nini? Midle yenyukela nakanje. Khani imali bengisonga iposa beyishona. Uma nami nje logcoka yaphunga kanje. Hayi kahle ngabafati bayachaphatana kahle. Uhamba uyaphi? Sakugcoka kanjani esikoleni? Isikhathi sesiyashaya. Emfana, usuya esikoleni kahle wena? Ngiya esikoleni, angithi kushintweni nathi angiye esikoleni. Mase siya esikoleni bese sogcoka lokuthanda ngo. Sengivele ngigcokile isikhathi sihambile nyalo, bye bye ma. Hayi, ngathi bangafike bakushaye bakujikise esikolweni. Hawu, yabona. Khona abantwana sebantu intsando yabo nje. Khona nje umfana lo ngihamba agcoke i-tight fit esikolweni. Kwake wabona, kwake kwentiwa phi nje le nto le. Hayi cha, kulukhulu. Sawufika nini na 2022? Yathi ngisengeni. Yamaphupho lo jena. Hayi ngeke. Ngizange size ngibhubhe kanje mina. So lo ngadala. Ngeke ngibhubhe kanje. Ngeke. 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 Soto. Sanibona neDlamini, angisuye Zodwa mina. Noma ugadini intombi yakho lengizodwa. Sawubona. Yebo kunjani? Ngoba njena nandlini awuklini ngani? Ngakutshela ukuthi uyamdinga umuntu lotakulungisela la ndlini. Manje awufuni wena. Ubalekelani? Hayi angiyitela ukhwekwe. Mani. Ngeke ngikhone kusukuma Uthi ngingcolile la mani ndlini. mani wangitshela ukuthi Kungcolile ngithinga nje umuntu lotabona nje la ndlini atawuyabona nje. Kudzinga kube la ndlini kuclean. Dzingeka wena noma uyadzinga. Eh nawo uyabona nje kube right. Ube right. Yebo. Ngicabanga Abathi ukuthi ngigcwele lalela njani? lalela. Ngicabanga ukuthi namanje ngenta kanjani. Tangidlobha. Lalela. Ngicabanga asawente kanjani. Angisilmate lakho mina. Loklineni. Okay, kucabanga bozodwa kwente Yowe. Awutuleza kwakho la. Awusewuphume la namantu ngibone la kanti. Namhlanje ngenye kakhulu. manje unyanyiswe ngimini. Yebo. Hayi ngeke nguwe. Unyanyiswe yini awucocela? Manje yini sinofika la nje ufika nje ngibhizi ngibamba bamba. Awuyini wena unani? Lalela. Angikwazi nesikhala sakho. Utangidlobha. Nangabe ufuna mina. Utangidlobha. Lalela. Utangidlobha. Nangabe ufuna mina ngiyothi ngibone kusasa. Ah, angihambi. Hayi ngeke. Kushiye. Hamba. Sala ke. Hamba. Hayi suka. Madoda. La ngimile nje. I dug a single seed into the ground. I hope it grows, grows. In a year or two, if you're around, you'll see a rose, rose. Be gone too long. Tell me who's gonna love me when you're gone. Hey, usekhaya. Ubaba yena Dlamini. Hayi wena manje, athi nangide. Oh, ninjani? Hawu siyaphila thina manje. Hey, ngathi sinenkinga lana ye lasho. Hey, lenkulu manje. Lenkulu kakhulu izingibalivala manje kuyena thina kuyo. Kunabanakazi. Oh, kude manje. Ngicabanga ukuthi sifuna singena phakathi manje. Hayi bo. Hayi phela, lalela. Yini ngibona wena? Hayi cha kuna anti la ndlini. Wo kuna anti. Yebo na. Okay. Manje uthini ukuthi singakuthola sitayela phakathi la eklinikhi? Mani ke utona yona la ndlini. Phela khona ngokutshela kona ngathi Awuqedanga lemsebenzini? ngiphethe yini manje? Lalela la manje lalela. Ngathi lamhla ebusuku unenkinga lendlini yakho. Kwenzekela ebusuku. And I think nangithi ngakutshela into lena utawungena enkingeni. Inkinga yani? Hayi. Iphupho elifikile la kimi. Siyabonisa nawe. Phela ngodwa ukuthi iphupho belisho ukuthini nje. Ukupheni nje. Lalela. Into engiyiphuphile phela lapha. Ngiphuphe iphupho. Lapho engazange ngiphuphe noma iphupho. Yini lephupho ngena endzabeni Dlamini? Ukupheni ngikubambelele. Iyawubanjwa ngileshone nayo stru njalo ngabolesa khona la ka-Channel S nasekugabence insimbi yesithupha ntsamba uze ungaphutheli iyawubanjwa ngileshone nayo. But angiyati nje vele bayangiphoqa nje mina mphathi. Lokungaka kona ngifuna kunatha mina ngelijekeni kodwa. Tena, set, wahlanya bani? Eh? Babo. Bhuti wami, funa bafo, funa bafo ngeke. Dlala wakho. Eh. Wakhuluma nje wabanga umsindo lomsindo wakho. Qedile ngawe nje. Baba ngizala lakho, funa bafo wakho. Yela sho. Ngithi mina Zodwa lamuhla ufike ephushweni lami. Nakafikela ephushweni lami uthi Zodwa, hey, yedlamini. Mina sengingcwatshe. Uyangcwatsha. Yena. Zodwa. Usho la kimi. Uthi ukuwu. Uthi phela sole selisolile emahlathini. Hayi. Manje ngeke ayimele le nto. Manje man manje awusho. Nawubuka wena lisho ukuthini iphupho lelo phela ngathi ngeke ngiyimele le nto lena lokuthi nokuba phupho so. Manje- Cela mina ngimadle lo mina lo nawo lo Zodwa. Manje ufike njani la kuwe? Phela ngodi mina ufika la kimi usho kanjalo. Eh Dlamini. Uthi ngewani manje? Yonke Eh, ngifuna ushintsha. Dlamini. Ngaphandelana ukuthi maybe Hayi ke sithina sesitelege nje namuhla. Siyadeleka sifuna Zodwa. Zodwa. Yebo. Manje Siyafuna Zodwa. Eh. Mina ngiyamsola umphathi. Awumsoli wena? Mphathi. Yebo. Ngisola ukuthi unani yini mphathi? Uthi wasifaka isandla ekufeni kwaZodwa. Nguye lo wabulala Zodwa. Manje umbuzo wami uthi ufika njani Zodwa la kuwe? Yebo. Angithi phela mina vele naduma kude nje. Engxenye nasikhathini yaduma kude nasihlangana mibhele emsebenzini. Ah. For sure cause indlu ngeke uthathe phela. Hayi ngiyamsola, awumsoli yini wena? Duma kude. Yebo. Yabona ngathi ngiyamsola ngangiqambe manga. Ngoba phela Hayi, ngathi lutho. nalo emsebenzini nje afuni nje kukhulunywe ngaZodwa. Awufuni ukukhuluma ngaso. Afuni kukhulunywe ngaZodwa. Shothi na ucabanga wena ngabe umphathi unenkinga lapha kuzona. Ngabe wenda Stativa. Stativa. Nyalo nje siyazikutsheleka. Dasjoyini. Hayi phela mina ngiselegeni. Ngobani? Phela sithi sebenzi. Lalela la, Ngoba nakusoba umfundo Zodwa. Man, lalela nakusoba la mina ngiyakuduma. Yebo. Ngikhuluma ngayo into ukuthi ngeke ngiyimele le nto. Hayi. Wena na uthi siselegeni. Sesitativa. Mina ngingena naloko. Yebo. Sifuna Zodwa thina. Bafo wami lo mzala wakho utawufela la. Siniwe komzala. Tshela kabi duma kude. Mama Makeba, Mama Busihlongo Nana Coyote, Ray Phiri Lucky Dube, Kumkhalikazi Brenda Fassie, ingathathi. Ingoma yonke xa ndinibiza nonke ndithi camagu kuningi galelo asiphelelanga asiphelelanga. Mama Makeba, Mama Busimhlongo Nana Coyote, Ray Phiri Lucky Dube, Kumkanikazi Brenda Fassie, ingathathi ingoma yonke xa ndinibiza nonke ndithi camagu kuningi galelo asiphelelanga asiphelelanga kushoda usifiso asiphelelanga hayi hayi asiphelelanga hayi asiphelelanga hayi asiphelelanga ibasikela asiphelelanga hayi hayi asiphelelanga hayi asiphelelanga hayi asiphelelanga shoda umandoza asiphelelanga hayi hayi asiphelelanga hayi asiphelelanga hayi asiphelelanga Robbie Malinga asiphelelanga hayi hayi asiphelelanga hayi asiphelelanga. Bavusane madoda baphakame bavavwe bazisane kaloku sibaqhawule nibembese ingubo nibaxwaye umthika nibanike itshoba bambelelani ngoma ningabadleli indlala ibingamanxile ngoma amathanda uncuthu lwengoma okwelunga legwaba imvume bezintshiloza zijoya kutsho kuthile kuthonte kuphuma neyabhukazana. Kuyawubona kathi nisawufuna umsebenzi noma nisawufuni. Mina ngidahamba ngiyokhuluma nemphathi ngimtshele ukuthi Sangathola izodwa siyadibala. Ngawudibala ke noma la sengingasawutholanga nalo msebenzi lapha. Nyalo mina ngiyakumphathi ngimtshela la nonsense leniwentala. Ebonile kanti nintani manje? Hayi mina bangilahlele umfana wokuqala nje. Iyawubanjwa ngileshone nayo stru njalo ngabolesa khona la ka Channel S. Nasekugabence insimbi yesithupha ntsamba uze ungaphutheli iyobanjwa ngileshone nayo. But angiyati nje vele bayangiphoqa nje mina mphathi. Lokungaka kona ngifuna kunatha mina ngelijekeni. Kodwa Umfana ngangimadini ukuthi utodlani mina. Nangiphela unosenithi sinawe njani? Hayi mina semsebenzini baba. Ngiyamshintsha. Salala.